Isigungu sezomthetho esaqokwa ngonyaka 2022 ukubhekana nokweluleka isafa kwezomthetho samukela amagama abagaqele sokuba umengameli walenhlangano namuhla. Isikhulu esiphezulu sesafa sinikeze leli komiti umqulu oqukethe amagama alabo abagaqele lesi sikhundla. My administrative team, we took the nominations as we have received them and placed them per region, and that is what is in these files, and we have a list that we will give to the governance committee. Uqine kakhulu umthetho njengoba bafuna ukungenela sokuba umengameli wesafa kumele babe ngamalungu ezifunda babe sezinhlakeni zesafa. In terms of, nominations, you must belong to a region, as an example. Iphini likahlalo walesi sigungu sezomthetho sesafa uthi bazocubungula ukuthi ngaba lamagama banawo akulungele yini ukuqokwa. And if the person meets all the requirements, then the nomination will be proper. Those that do not meet those criteria set out in the statute will not be eligible. Isafa kulindeleke ibamba umhlangano wokhetho mhla ziyi-12 kuMandulo nonyaka. Amagama asephakanyiswe izifunda elikadokotela uDanny Jordaan osesikhundleni kanye noSandile Zungu onguhlalo weqembu AmaZulu FC.